Ngiyabingelela, igama lami nguMuzi, isibongo sami ngwakaduma. Ngiyanamukela kwiVuka Africa TV. Ngiyacela ukubonga kakhulu kubantu abangilandelayo nabasubscribile lana kwi-channel yami. Ngiyabonga kakhulu, ngiyacela ukuthi beqhubeke njalo nokungiseka, bengilikele, besubscribe, beklikhe nebhell ukuze bekwazi ukuthola konke engizokukhipha, ngoba kuningi kakhulu engisazokukhipha ngikufaka lapha kule channel. Kuwukuthi kuphela kuzohluka, ngiyacela ukukucacisa lokho, kuzohluka ngoba mina ngithunyelwe kubantu abahlukahlukene ngesikhathi esisodwa. Kukhona umuntu mhlawumbe uthanda umlando wamaHebrew, ongawuthanda umlando wesintu. Bese sekuzoba khona omunye uthanda umlando ngenye indlela. Uma kuwukuthi ngisalana emlandweni wesintu, ngisachaza umlando wesintu, lo ongaphansi komlando wamaHebrew angaphatheki kabi naye. Ngisuke siseza isikhathi so ukuthi ngingene nasemlandweni wamaHebrew. Yilaba bomlando weBhayibheli nakhona futhi bangaphatheki kabi, kodwa sibekezelaneni sonke ngoba ekugcineni kosuku sonke sifuna ulwazi ngendlela ezihlukahlukene. So uma ngisakhuluma ngokunye, cela ukuthi laba abathanda okunye bebekezele. Kuzolokhu kushintshwana nje kancane kancane. Ngizokhuluma ngesintu, ngikhulume ngamaHebrew, ngikhulume ngayo yonke into ehlukahlukene ethinta ukuphila kwethu. Kodwa ke ohlelweni lanamhlanje ngifisa ukuzovala umlando ebengikade ngikukhuluma ngawo. Bengisakhuluma ngomlando wani wesintu kakhulu njengoba kade ngibhizi ngikhuluma ngelanga, ngikhuluma ngezidalwa zase-Afrika. Namhlanje ke sengifuna ukuzowuvala lo mlando bengikade ngikhuluma ngawo, la kade ngikhuluma khona ngesidalwa or izambulo lezi kade ngiziletha naloko konke kade ngikusho ngikhuluma ngakho. Ngizokuvala ke namhlanje, kodwa ngifuna ukukuvala ngokuthi ngichaze zonke isidalwa esinazo lana eAfrika, njengoba idalwa cishe ngikhulume ngazo, ngigxile kakhulu kuma uNomkhubulwane, ilanga. Namhlanje ngifisa ukuthi nje sivele siveze zonke idalwa zaseAfrika, noma singeke siqedeke ngoba umlando wethu ujule kakhulu. Sizothatha nje ngihambe nami lapha engizokwazi ukuthi ngihambe ngiphele khona lezo sichaze la engizokwazi ukuthi ngifike khona, ngizokwazi ukuthi ngichaze ngifike khona nami, just ukukhanyisela abantu bazi ngokwe-hierarchy yale Afrika ukuthi into zethu zihamba ifike kiphi. Uma sibheka ngokwethu ngokwalana eAfrika ngokwasendulo, siyake sifike thina sibe phezulu nje eqaleni umfihlakalo. Yebo, kuthiwa umfihlakalo ngobani? Ufihlekile kakhulu. Izizathu zokuthi thina singagxili kuyena kakhulu ingoba idalwa eziphezulu kakhulu ezinokuqonda kangcono ngaye, njengelanga, inyanga, inkanyezi. Yebo, thina kowethu umlando siyakise uqale la elokhuzeni kwindlovukazi, njengoba yakubone kuvela indlovukazi isikhathi esiningi. Yebo, kodwa kahle kahle la uqala khona, uqala lapha phezulu kumfihlakalo ongaziwa, ongabona, ongadwetshwa. uThixo abanye bethu umenzi wakho konke, usonini nanini. Yebo, bese sesiyehla ke sibe nendlovukazi njengoba sengichazile. Uyegabade le inyanga engivamisa ukukhuluma ngayo. Yes, nabantu abanye abavamisa ukukhuluma ngayo, sengikhulume ngawo kakhulu ke. Yes, lehlala enyangeni ke kube iyona eyesibili, umlando wethu uwelela lapho. Bese sesiyehla ke sesiwelela kuma wethu uNomkhubulwane. Nakhona futhi ke ngeke ngigxile kubona kakhulu ngoba sengikhulume kakhulu ngabo. Bayazi ukuthi uma uNomkhubulwane urepresentwa amanzi, element yamanzi, bayazi ukuthi indlovukazi uma wethu wenyanga uyazi ukuthi yena urepresentwa inyanga. Yebo, uma uNomkhubulwane amanzi bayakwazi lokho, sengichaze kaningi. Sizokwehla ke siphinde sehle ke sibe nobani ngenzansi, sibe nedalwa ezibizwa ngomvili kuqala. Bese siba nesidalwa esinye esibizwa ngosomandla, bese siba nesibizwa ngosodumo, sibe nesibizwa ngosonzwabi, sibe nesibizwa ngomlenze munye. Nezinye ziningi kakhulu sizozakithi ngeke ngikwazi ukuyiqeda, ezinye nami angizazi, kodwa ngiveza lezi ezigqamayo kakhulu. Njengoba ke sengikhulumile ngalezi idalwa zimele imisebenzi yahlukahlukene. Yebo, njengoba masikhuluma ngomlenze munye umvikeli,
so sikhuluma ngomvikeli. Uma sikhuluma ngosonzwaphi uyena umele ezokuprofetha, ukubonisa izinto, ukuhlola, ukubuka ifuture, kuthiwa usonzaphi. Yena ke ungamele isidalwa esingamele lokho. Uma sikhuluma ngolento lena ngosodumo, isidalwa esingamele lana ezokubuyiswa kwabantu mabenza imisebenzi, mhlambe bayabuyiswa izinto ezikanjalo, inhlambuluko, yabo. Bese sesiyehla siza lapha yana kuNomhoyi, cishe ngakhohlwa. uNomhoyi, isidalwa esibizwa ngoNomhoyi. uNomhoyi yena umele ezinhlambuluko, inhlambuluko yamanzi. Uma abantu baba beyobhabhadiswa ngokomphefumulo, beyihlanza or behlanza abantu abadala, kuthiwa umuntu hamba amanzi, yebo uhlanza umphefumulo, ke kuthiwa uNomhoyi, isidalwa esimele ukuhlambulula ngokomphefumulo, kuyaye kuthiwa ubani? Kuyaye kuthiwe uNomhoyi. So zihlukene ngokuhlukahlukana kwazo, njengoba sengibalile, nemisebenzi yazo eziyenzayo ziyaye zihlukahlukane njengoba sengishilo ukuthi zihlukene kanjani. Ziningi ke njengoba sengishilo, kodwa ngithatha lezi esigqamile kakhulu. Yizona ke engikhotha kakhulu ngoba ezinye ngazizazi, kodwa zona ziningi kakhulu isidalwa ezinazo lapha eAfrika. Bese sengizoyivala ngomana uMadagaye, uMother Nature. Abanye baye besho kanjalo bethi uMother Nature. Yebo, umama womhlaba. Esengikhulume ngaye kakhulu futhi emavideni wami amaningi ngikhuluma ngomhlaba, ngithi umhlaba uma. Yebo. Okusho ukuthi njengoba sengibalile ngaqala ngazisho zonke, ngifike ngathi ubani, sifike sibe nenkosazane iGabade, bese siba erepresentwa inyanga, bese siba noma uNomkhubulwane, bese sesizoba nomveli kuqala, bese sesizoba uMlenze Munye, uSomandla, uSonzwaphi, uSodumo, bese sekuzoba ke uMagaye, uMother Nature. Uma ke sesiqhubeka futhi kunama elementi ke angamele ngokwemvelo. Le mvelo lena yayihlonishwa lana eAfrika. Sengiyangena manje ukuthi abantu bebe nokuqonda ukuthi why la eAfrika kwakunezidalwa ezayihlonishwa kakhulu okhokho bethu. Kusuka ukuze lezi zidalwa lezi zihlonishwe, ngoba lezi zidalwa engikhulume ngazo lana zirepresentwa ama element athile futhi, njengoba sengiyaye ngikhulume njalo ngoma uthi inyanga, omveli kuqala ilanga, kanjalo. So ngizohambe ngiqhubeke futhi ke sibheke namanye ama element, njengoba siyake sifike sibe nani nezinyandezulu. Uma sikhuluma ngenyandezulu, abanye abantu bazodideka ukuthi yini futhi manje le inyandezulu, ngoba abantu abafani. Kunomuntu ozoba nokuthuka yini futhi inyandezulu. Uma sikhuluma ngenyandezulu sikhuluma ngenyoka lena ekuhlaza inamabalana, nayi le nyoka ngiveze khona abantu bezoyibona, kuthiwa inyandezulu. Yebo, uma sikhuluma ngenyandezulu sikhuluma ngale nyoka lena. Bese sesiyehla futhi sizoba nomelusi, bese siba nentabamlilo. Uma futhi ngiya ngokujula lapha yana kumelusi, siya lapha koMlenze Munye, njengoba sengishilo ngathi lapha yana koMlenze Munye isidalwa lesana esiwumelusi. Yebo, umelusi, umvikeli. Yebo. Bese siyadlula ke siza lapha yana intabamlilo, nala eAfrika futhi i-element ehlonishwa kakhulu leyo, isidalwa esahlonipha kakhulu intabamlilo lana eAfrika. Bese siyadlula siya kwini, siya lapha yana kwinkanyamba, bese sekuzoba inzuza. Sidlule nje sehle njalo. Ngizothanda ukuthi ke ngithi ukunamathela kakhulu lana kwinkanyamba nenzuza. Masikhuluma ngenkanyamba ke, abantu abaningi ke bayayazi inkanyamba ihlala izibeni. Masikhuluma ngenkanyamba ke abanye abantu bake bedideke. Masikhuluma ngenkanyamba siyake sikhulume ngomoya owathatha isimo senyoka. Umoya lo ujulile kakhulu kodwa wathatha isimo senyoka, futhi lo moya uyakwazi ukuthatha noma ngabe iziphi izimo zento. Masikhuluma ngenkanyamba sikhuluma ngomoya ojulile kakhulu. Masikhuluma ngenzuza sikhuluma ngenyoka ihlala olwandle enamakhanda awu7, yes, abaphathi bolwandle. Zayihlonishwa ke lezi zidalwa lezi lana eAfrika. Kungani zayihlonishwa? Na omunye uzobuza umbuzo hawu, kungani le Afrika kwakuhlonishwa inkanyamba, kungani le Afrika kwakuhlonishwa inzuza? Yingoba babe understanda imfihlo ngalezi zidalwa lezi. Bebazi ukuthi uma ngase lezi zidalwa lezi kuthiwa ziyadinwa, umhlaba ziyakwazi ukuthi uzuqeda within hour, ngabe umhlaba sekuphelile ngawo.
Yabona masikhuluma ngentabamlilo sikhuluma ngomlilo ojule kakhulu. Mangase uphume lo wamlilo bangabhubha abantu. Uma sikhuluma ngenkanyamba sikhuluma ngesidalwa esijule kakhulu. Mangase iphuma inkanyamba la emhlabeni zingababhubhisa abantu umhlaba ungabhubha. Uma sikhuluma ngenyoka yolwandle mangase idinwe inyoka yolwandle inzuza zingawugqiba wonke umhlaba. So la eAfrika ke lezi idalwa lezi zasingabukwa njengamademoni kodwa zazibukwa njengento ebaluleke kakhulu njengokhiye abaphethe umhlaba nabaphethe impilo yethu. Ingakho ke lezi idalwa lezi zayihlonishwa kakhulu la eAfrika, inkanyamba, inzuza, angani uyabona. Bese sesiyadlula ke futhi siye laphayana kwi-element yomhlaba. Laphayana sifika futhi sibe nezidalwa engafani nathi or engenasi isiqi sethu, kakhulukazi abantu ababeyilwane, njengoba ngaye ngawusho umlando ngathi abantu bebekade beyilwane. So masifika laphayana ke kuGaye umama womhlaba kuvela abantu abanjalo. Leyo nto futhi ngiyacela ukuthi ngicizelele kuyona ngoba izona zinto lezi engithunyelwe kuzona kakhulu abantu kuzobatshena ukuthi umhlaba uqalanga ngalendlela abacabanga ngayo. Kunezidalwa ezaphila kuqala la emhlabeni. Angani uyabona ukuthi la ngenze njani? Ngifike ngathinta izidalwa ezinkulu laphayana. Ngase sengithinta ama-element. Angani uyabona ukuthi kusuka lapho bese kungena ezinye idalwa. Sekuqala idalwa manje. Kodwa akuveli mina nawe. Kuvelani? Kuvela abantu ababe abantu beyilwane. Okusho ukuthi thina siqhamuka kubantu ababeyilwane. Yebo, labo bantu labo abaqhamuka ngezindlela ezihlukahlukene beqhamukaphi? Beqhamuka emanzini. Njengoba ngeke ngiwusho umlando nguveze ukuthi abantu bakuwabantu kodwa bebeyilwane. Abantu ke futhi engifuna ukucizelela kakhulu namhlanje baqhamuke ngeindlela eziningi sizwe sakithi kakhulu, abaqhamukanga ngendlela eyodwa. Ungezwa wena kuthiwa kunabantu abaqhamuka olwandle bese ucabanga ukuthi abantu baqhamuka olwandle kuphela. Abantu baqhamuka ngayo yonke imvelo ethinta amanzi, ngayo yonke nje into ethinta amanzi. Baqhamuka abantu ezibeni, bebeqhamuka emaxhaphozini amakhulu, like kufike kube khona into ezoba umfula nje, then bese sekuba khona umhlanga. Uyabo, bebeqhamuka abantu futhi lapho yabo ezibeni ezinkulu ezincane, bebeqhamuka yonke indawo abantu. Ngoba ngisho even ezihlahleni into abangayazi abantu, kunabantu abaqhume ezihlahleni abaqhamuke ezihlahleni. Yes, bakhona labo bantu labo banabo babe neziqu ezihlukahlukene bonke labantu. Yilabo ababeqhamuka olwandle. Muzwa kuthiwa babe neziqu cishe kuba abantu ama-homo sapiens, abantu kodwa becishe bebezimfene. Yilaba ababeqhamuka ezibeni, babeqhamuka beyisimo ehlukahlukene futhi nabo. Yilaba ababeqhamuka ezihlahleni, bebeqhamuka nabo besiyilwane ezihlukahlukene. So impilo iqala kephi? Iqala lapha ezilwaneni ezihlukahlukene. Yebo, yabona ke. So ngaloko futhi bengifuna ukukuveza. Abanye abantu bazongiphikisana balento isho ayikho. Umuntu uqhamuka kanjani umuntu esihlahleni? Ngoba isihlahla simzala kanjani umuntu? Kukhona izihlahla sizwe sakithi ezaqhamuka nempilo, and ngenhlanhla lezo izihlahla lezo ayisatholakala lezo izihlahla lana kakhulu, kodwa moya kulamazwe lawa angalana amanye ufike uyithole lezo izihlahla lezo. Lezo izihlahla lezo zinamanzi kakhulu phakathi. Ya ngizovezela ivideo, yayibona ivideo. Ngiveza la ihlahla lena, ihlahla lezi ezikanjalo angani yabo esithole sinamanzi phakathi, njengoba abantu babeqhamuka emanzini. Nakhona kunezihlahla ezasinamanzi phakathi ezayivile idabuke bese ikhafula abantu, kuphuma abantu impilo phakathi kulezo izihlahla, kuphuma amanzi kanje njengoba ubona lento eyenzakalayo, kodwa ke kuphume impilo, kuphume abantu phakathi. So kunezihlahla ezabazala abantu, kodwa ngalezo ikhathi kwangebona abantu, kwakuwabantu at the same time beyilwane, kwakuwabantu ababeyilwane. Ngoba ikakhulukazi abantu abazalwa yihlahla kwaba amanye inhlobo yama-aliens eyilenda, ibizwa ngokuthiwa ama-slender lawo ma-aliens lawo. Ayinawo imini emphelele, iminwe ephelele lawo ma-aliens lawo ayilenda zacile. Lawo ma-aliens lawo manje nizwe ngalo ma-aliens lawo aqhamuka emanzini. Yes, la ngokwasemhlabeni aqhamuka lana emanzini ezihlahleni. Yes, lawo ma-aliens ayilenda.
Ingakho wabona nawe yilenda usibona isihlahla nawe simi kanjani nabo bayilenda yebo. Sona ke bonke labo bantu laba bahamba kwabuye kwahamba then kwase seqala ini seqala abantu okusho ukuthi abantu bokuqala abaphila emhlabeni bebeyilwane okusho ukuthi nathi siqhamuka kubantu ababekade beyilwane shutho okhokho bethu basendulo babekade beyilwane beyama aliens futhi ilwane ezihlukahlukene bengithi angikuveze lokho ngixwayise futhi ngaloko ngoba abanye abantu abakwazi abaqondi lokho enye khona umkhulu womkhulu angani uyabona ukuthi sifike sathini sakhuluma ngoMatagaye abantu ababeyilento lena ababeyilwane emva kwaloko sengenani siqaleke sengena manje your great ancestor siqhamuka abantu bokuqala ke manje umkhulu angani uyayibona ukuthi iqala kanjani ihamba kanjani iqala lapha yana kumkhulu womkhulu awuyaqala ke manje sikuvumbuka singena yaqala ke ngena kuthina ke manje angani our great ancestor yabo siyadlula ke siya kumkhulu omkhulu abanye ke ingakho bavamisa abanye bethi uNkulunkulu basuke bekhuluma izinto ezikanjani isuka lapha lento kumkhulu womkhulu ngenzansi kwakuthiwa umkhulu omkhulu yes into eqhamuke kanjalo ke leyo yebo kodwa ke ngeke size sisho ke sithi ke abantu ababiza ngale yandlela leyana sithi badukile bazoshaya bathi siyaba undermine kodwa sibavezela abantu amaqiniso manje cha lezi zinto zazi kade zisukaphi uze nibone sezinjena njengamanje angani uyabo even nalapha komvili kuqala kwakumvili kuqala kodwa siyasigcina sesithi umvili inqangi yabo lezi zinto lezi kodwa into ezazi kade zisuka ngalana lezi zika nje kodwa sagcina seyiziba no twisteka ke lapha nalapha sagcina seziba ngalendlela ezizona ngazo manje yabo sona ke ihierarchy ihamba ke yethu igudla njalo ifike ngalena kumkhulu womkhulu ize kumkhulu omkhulu inyanda ezulu zomkhulu ingena manje lana kokhulu okhulukazi iyahamba kanjalo ke manje iyehla ke njalo ke ihamba manje iyehle kogogo uma wakho wena angani yabona isingena kuthina ke ngithi yabo ukuthi ihamba kanjani cabanga ukuthi abantu lento bayibona iqala lapha la iqala khona le igudla khona edalweni iwelele kuma element idlule iqhamuke kumama womhlaba qhamuka abantu bokuqala ababama alien abeyilwane bese ingena kumkhulu womkhulu siyaqala ke manje ingena kuthina masusu uyinaksisa kahle usuyijulela kahle iyehle ize kumkhulu omkhulu iyehle inyanda ezulu omkhulu okhokhokazi yabo isiyaqala ke ingene yehla njalo iza kogogo gogo ba iyehle iziqhamuke lana uqhamuka kuma wakho qhamuka kuwena angani yabo sona ke la mase sihamba isigudle kanjena bekufe futhi kube khona ithunywa sengena kolunye uhlangothi lokugcina leli ngilithathayo manje uhlangothi bekuyaye kube khona ithunywa ngalena komveli kuqala osomandla umwehla njalo bekuba yithunywa bebeba nezithunywa izithunywa zayibizwa ngokuthiwa ithunywa zezwe sibe sinezithunywa zezwe abantu ababethunyelwa uqoqa izwe bembathwa iyona lemoya enjengomveli kuqala usomandla angani uyabo njengoba nalana futhi saba naso isithunywa sezwe okwakuba abamkhulu umqali wendlela oyembethe umoya ogama lawo lungushembe yebo noshembe futhi naye uwemiye emoya ephakathi lapha yana kukamveli inqangi nosomandla yes masikhuluma ngoshembe sikhuluma ngomoya womkhathi ushemba kayona inyama umoya loyo wombethe ubabamkhulu umqali wendlela yebo kodwa ke mningi imoya imbethe ngoba even usomandla umveli kuqala yonke le moya eyimbethe empeleni yayimbethe yonke imoya masikhuluma ubabamkhulu umqali wendlela yes izithunywa zabaprofethe ke izithunywa zezwe njalo lezo kwakuba abaprofethe yebo njengoba sinobabamkhulu umqali wendlela khona enye ivideo yami ekade ngisho ngichaza futhi lento ngihlukanisa umehluko wezithunywa zezwe nezithunywa zigodi sengiyayiphinda futhi isibili yebo nabo bonke abaprofethe abayibaba khona ngilinganisa ngobabamkhulu umqali wendlela mina ngoba
umlando useduze sinabo kodwa abaprofeti baningi abaprofeti sinabo umuhlehla izizwe ngezizwe kusuka endulo ilabo abahlanazelwa kwenziwa abelungu abaprofeti bonke labo ababethunyelwa ukuqoqa isizwe ngeindlela ezihlukahlukene nangezizwe ezihlukahlukene yebo kuthiwa yithunya zezwe ezayimbathwa ile moya leni bese ke isithunywa sesigodi sona abantu ababexhumana nemimoya yesigodi isigodi ke nesigodi sasiba nomoya wakhona ogade esigodini kwenye inkathi kwakuba inkosazana kwenye inkathi kwakuba khona abakwazi ukuxhumana nezinkanyamba makukhona khona izinto ezokwenzeka ezimbi esigodini bexhumane nemoya khona enye ivideo nje engiyipostile lapha na ku YouTube wami ecacisa kabanzi ngesithunywa selento lena seyigodi ukuthi into kanjani kodwa isithunywa seyigodi ke saba abantu laba ababexhumana naleyo moya imoya yenkosazane njengoba kwakuba khona isigodi nesigodi ngokwasendulo kwakuba khona insimi kaNomkhubulwane phinde futhi kuzoba khona inkosazane egadile then ke kwakuba khona abantu futhi ababexhumana naleyo moya yabo eyehlukahlukene kodwa ithintana isigodi angani uyabo sona ke kwakuthiwa ke labo bayithunywa zeyigodi and then bese sekuzoba isithunywa sezwe ababethunyele esizweni behleke futhi ngiphinde ngichaze ngoba akupheli lapho bese songena kwi hierarchy engithi mina iyakomalume nami lokho engikushoyo sizwe sakithi ngizama ukubeka ngendlela yami yabo ingakho ngikhuluma kanjena ngisho ukuthi le hierarchy mina engena kuyona manje ngeke ngithi hierarchy yakomalume leni ngobani irepresentwa inyanga ezokwelapha inyanga lekhanyisa ebusuku sizwe sakithi irepresenta ezokwelapha ingakho ngeke ngithi ihierarchy yakomalume ke lesengena kuyona manje yes ngoba ngikhuluma ngefenanini manje sengikhuluma ngohlangothi lomhlaba abantu bempande masikhuluma ngomhlaba sikhuluma ngoma umhlaba sikhuluma ngani ngenyanga ekhanyisa iyona engamele ezokwelapha inyanga yebo sikhuluma ngomoya waphansi umhlaba abantu bempande abanye futhi babathandazi basebenza ngamanzi abanye baxhumana nezinzunzi inkanya but ke labo bantu mina ngeke ngithi ihierarchy yakomalume mina ngobani labantu bempande kakhulukazi basuke bembani into abayithatha kuma womhlaba yes ngeke ngithi ke mina uhlangothi la komalume so le hierarchy ke lena ithinta uhlangothi la komalume eyemvelo ngiyakuphinda futhi sizwe sakithi lokho eyemvelo masikhuluma ngengedla lefike sithola lapha sithole imboni abantu abanjengoba uTrade Muthu abanye beyizanusi uma sithole abanye abayizangoma sithole inyanga masikhuluma ke ngesangoma nenyanga ngeke lisale lapho uhlaka umuntu ophatha isikhwama senyanga yebo sithola le moya kanjalo ke leyo moya sizwe sakithi eyemvelo yalana eAfrika ngithi angikuveze lokho ngoba abantu abaningi abakwazi ikakhulukazi kubantu abangenwe ireligious bayigxeka kube sengathi le moya lona kusuke kuumoya wobudimoni akuwona umoya wobudimoni sizwe sakithi umoya wemvelo orepresentwa inyanga loyo abantu bempande labo uhlangothi la koma ngoba bona basebenza ngento abayithatha phansi emhlabathini yebo kodwa ngenxa yokonakala kwezinto sizwe sakithi ngoba labo bantu abasebenza ngeqiniso bancipha emhlabeni bawonile umsebenzi wemvelo abantu abaningi bathatha ithwalo abantu abaningi bathwele inyanga eziningi ithwele izangoma ithwele bonke abantu abathinta izinto zesintu abaningi sebethwele ebenze ukuthi lento manje ibukeke njengobudimoni enhle kangaka lento yethu enhle kangaka kwakuyinto yemvelo namanje basakhona abantu abalapha ngokwemvelo ngokwesiminya saseAfrika sokungabulali sokungawuphathi umthomubi sokulapha abantu ngithi lokho angikuveze sizwe sakithi ngoba ungawazi lamaqiniso sigcina sesi-undermine sodwa abantu abafola ngaphansi komoya wabathandazi awubuka sengikhohliwe laphayana ngaphansi kwezithunywa zezwe ifike kube izithunywa zezwe zeyigodi bese ngena nabo bonke abantu ababathandazike yebo abantu ababathandazi abanye abangenwe umoya wokukholwa bagcina sebe-undermine lo moya wemvelo kube sengathi ubudimoni kanti manje hayi ngoba ubudimoni ingoba sewoniwa wabukeka sengathi ubudimoni yabona masikhuluma ngenyanga manje ngesangoma ayisikhuluma ngomuntu omubi
abanye bazibasho futhi abantu abathandazayo kunane comment futhi engiyitholile mangichaza izinto zesintu ngase ngithola le comment leni ifakazela kona lokho ukuthi abantu abathandazayo baye undermine izinto zemvelo bayibona sengathi ziwubudimoni ngoba bafundiswa ekutheleni ziwubudimoni ongelona iqiniso kanti izinto zemvelo not because ukuthi ziwubudimoni ngalendlela abafundiswa ngayo bona angani yabona indlela akhuluma ngayo uthini ukukhombisa ukuthi uyaba undermine labantu abangenwa yilo moya lo waphansi okwelapha ngoba nakhe yena usethathe lamthathile uyabani banyana la akhuluma ngaye lapha yana usiyam undermine manje lo moya waphansi useyubona sengathi ubudimoni so le moya ke ema-Afrika mahle siyawukhuza akulona idimoni umuntu ongenwe umoya waphansi umoya wemvelo loyana ukusiza nokulapha lonke neni nikubona namhlanje abantu bebulala yonke le moya esingeni la kuyona imoya yaseAfrika leyo imoya yobumnyama abantu ababengenwe le moya kwakuwabantu abahlambulukile labo babengabulali babengayenza intimbi babengayiphathi impande kabi kwakuwabantu abaphilisayo esibadingayo futhi ngoba nabo labantu abathandazayo uma sebexakwe yinkinga babuyela kulabantu bempande labantu bemvelo laba abangabafuni kwakhona eBhayibhelini lana mase ibashaya inkinga uzwa abanye khona eBhayibhelini so abahamba bayobonani bayobona izanusi lezi engafuni eBhayibhelini iBhayibheli lonke okuthiwa zamadimoni lo yonke ifike nabantu ababelungu ngoba sebehlanganise yonke into bona bayenza yawubudimoni emqondweni yethu sase sesiba naloko nathi kakhulukazi kubantu abakholele eBhayibhelini base beba nalonto yokuthi ke akushuthi lento yayidimoni ke andike yabuye yonakala ke futhi sangenza kahle nezangoma zangedla ngahliza inyanga eziningi yabo basingcolisa isinto lokwemvelo baqala okwabi imkhubi ithwala ngave yonala kakhulu ke lento angani yabo so yabuya sengathi lento yayiqiniso kanti yayingelona iqiniso leyanto kukhona okwemvelo ngibhlungu ngoba ngisho ubaba omkhulu umqali wendlela wafika wakuveza lokho wathi bantu abami yebo umoya wobungoma kukhona imoya engesiyo wayekhulumile futhi lokho wakusho ekhuluma isiminya futhi ngoba imoya eminingi enibona namhlanje sekuphakeme imoya engesiyo emngomeni nasenyangeni nakephi yabo akuseyona kodwa uShembe wakusho lokuthi no kukhona okuyi-original kukhona ongeyona i-original azange azafika agceke konke njengoba namhlanje abantu sebekhuluma hayi ubaba mkhulu uShembe wathi akayifuni izangoma kwagxekwa izangoma waya hayi indaba yokulapha idimoni indaba yomoya waphansi nokulapha isintu sobudimoni haze nguShembe azayisho leyo nto kodwa wafike wahlukanisa waze walinganisa ngesangoma esathwa semanzini wathi leso sangoma sihlambuluke kakhulu leso sangoma wathi iNazaretha ngadla nayo ngisho epletini angisho ukuthi ezinye izangoma ngeandamana kodwa ngizama ukuveza ukuthi uShembe wahlukanisa ukuthi imoya ihlukene azange azafika ngcolise nje konke njengoba namhlanje abantu sebethi hayi izangoma zamadimoni njengoba lento asebenza namhlanje lo yonke ifike nabantu ababezosicolonize bedestroy into zethu ngithi angicacise lokho ngoba sigcine siandamine sigcine sesikhuluma futhi nezinto esingaqhazi thina ukuthi ihamba ibanga elingakanani emoyeni yabo abanye bafakaze ngabaprofeti bethu ababefika besinika iqiniso bathi hayi ibona bathi izangoma ayifuneki kanti akayishongo lonto wafika wahlukanisa imimoya vele wayeqinisile manje imoya isikhona akuseyona imoya yemvelo kwahamba kwakheka imimoya yokwakhiwa yes iyoneka ke lento enhle kangaka yebo ingakho kuyakuthola ukuthi kuzoba khona isonto nqede kwanda izangoma bese liyawa lelo sonto ngoba izangoma eziningi manje ngeke usathemba okuyiqiniso nongesiko zikhona ezi-original akhona ama-fake futhi ikhona imoya yokwakhiwa futhi so manje awukwazi ukubona ukuthi la kuhamba kanjani ke kufike esontweni abantu abaningi uthola ukuthi kuzofika labantu bagcine sebeshayana bodwa bagcina abanye uthola ukuthi umuntu uyisangoma wenza ibandla userobha abantu kanti uthwele ubugebengu sekuningi manje alisekho iqiniso iyona ke into eyenza umsebenzi wesintu lo wethu lo muhle kangaka owawuhlambulukile ufe loyo ubulawa abantu not because ukuthi imvelo yayubudimoni or inyanga zazamadimoni izangoma zazamadimoni nathi inyanga zahlupha kabi empilweni zethu kodwa ngeke uzongibone ngisho ukuthi hayi inyanga ziyabheda zamadimoni ngoba nake ngake ngahlushwa yinyanga ngoba ngiyalazi iqiniso ukuthi no kwangewona umoya omubi lona kwakuumoya ozosiza ulapha abantu uphilisa abantu orepresentwa yini inyanga imvelo but bahambe kwakhona abantu abangcolisayo abanqotshwa uSathane but thina siyayisibone labantu la abanqotshwa uSathane bese sivele sibulala konke
hayi kuvele nje kufe konke ke izangoma yini sikubulale konke ongelona iqiniso sizwe sakithi. Abantu ngiyacela ukuthi beyiqaphele lento beyigade ngoba lento igcina isenza sibandlululana sodwa, sizondane sodwa, omunye utshentsa ungcono, omunye lento lana iyasilimaza siyisizwe ngoba sigcina sizondana sizodwa singawazi umlando wangampela ukuthi uhamba kanjani. Yebo, so lento lena uNkulunkulu wayenze ngoba azi ukuthi wenza ibalance yomhlaba. Yingakho ungeke uzukwazi ukubona umuntu okholwayo. Akekho umuntu ongakusiza emenenkinga yemoya okholwayo. Mhlambe unomoya udinga ukwenzela izinto ezinjengomagobongo, mhlambe udinga ukwenzela izinto ezinjengomamdini nomdawu yonke lonto. Ubani ozokusiza okholwayo? Ngeke azakusiza. Bangakanani abantu abagulayo abakholwayo? Nqwaba. Yabo. So labo bantu badinga abani? Badinga labantu abathini ababafuni bona. So yonke into sizwe sakithi isebenza ngebalance yokwakwenziwa ibalance yani yomhlaba.